Mthiya indlela yokwelapha indlela eyodwa namhlanje maselapha selapha silandela imimoya siye ukulandela isimo sesigulo somuntu akwengiphinde ngubeke silandela imimoya thina sikhohlwe ukwelapha umuntu egula ukuthi lo uphethwe ukuthi njengoba ephethwe ukuthi njengamanje lo kusukaphi lokugula kwakhe insusa yakho yiwo umlando lo ngoba nasesibhedlela mawufika kufike kuthiwe unoshukela okay noma une-cancer okay isukaphi le cancer ukhona nomuntu ekhaya obe noshukela uyabona ukuthi nabo balandela umlando wakho ukuthi wena umlando omuni ngawe ukuze sibone ukuthi lesi sifo yebo sesikhona kuwe sidinga ukuselapha manje kodwa manje sifuna ukusidonsa ukuthi sikuphi sisegazini noma sisenyameni nje uma sisegazini silande emlandweni uma sisenyameni vele singasebenzisa 1 2 3 ukuselapha Masibuko namhlanje manje sizokhuluma ngeabortion okay sizophinde futhi sikhulume ngalabantu abazala beyikhubazekile ukuthi kahle umsuka yini siphinde futhi sikhulume ngokuphuphunyelwa isisu so izinto ezintathu sizokhuluma ngazo so khuluma nami Masibuko ngifuna ukuthi ungifundise ngifuna ufundise ababukeli bami uzochoose wena ukuthi uqala ngakuphi then mina ngizobuza imibuzo lo muntu ukhulelwa ingane kodwa uyibona ekhulelwa abone ngaphakathi esiswini abone ingane inekhanda elikhulu indala lengane umangela ukuthi hayibo kwenzakalani noma iphuphe ekhulelwe engakhulelwe ayiphuphe ekhulelwe akhulelwe ingane mayethi uyayizala lengane uyizale inekhanda elikhulu hayi lengane ingane yami yasibini kanti ileli khehla lidala kodwa livuka emzimbeni omusha liyawucindezela liyawubulala kahle liwembathisa ngomoya omdala onobungcolo okuningi ngoba ulibona ikhanda indoda siyakwazi nathi sonke lokho kodwa uyalibona lengane incane uyayibona unomzimba omncane incane vele ingane mhlambe eno 1 year mhlambe uno 9 months lengane ino 10 months 12 kanjalo kodwa ikhanda la elekhe uma wena uzokhipha ingane uthi lengane ngoba ihleli la ngaphathi yini iwukuncola awukwesibuye lapha ke mthini mara is not ukuthi I'm sure mabekhiphe ingane bayikhiphela ukuthi they can't afford them or it was an unplanned pregnancy inkinga ke yabo ukuthi abazazi bona qala ukuthi bangobani 2 abazi ukuthi lezi ingane bayinika obani iyona ke into eyinkinga iabortion ayimukelekile futhi iabortion ayimukelekile kumuntu umuntu ke ozokwenza abortion vele mina angeke ngisambala nje umuntu akasisi umuntu ayaye kufana nosisiza wena hayi angeke kukhona lokuzana asibuye ngisize la ku-abortion uyabona ngisiza umuntu oyisizayo ngesandla akasisi umuntu hayi akayona umuntu akayona umuntu Ladies and gentlemen, welcome to another interesting episode of Munchies and Thoughts. Your host, Chef Phatanani Mbatha. Hello everyone, welcome to another interesting episode of Munchies and Thoughts. I am your host, Chef Phatanani Mbatha, and I've got him Masibuko. Masibuko, it's a last time one share, me paralyzed. Yeah. Masibuko. Yeah. Is it wako? Hey, Mthiya inkinga phela sisuke silalele uyabona basuke sihleli la sisuke silalele laba abantu abakhulumayo laba ibona basuke befundisa abantu okuyibona futhi abelapha abantu ibona basuke besilethela abantu ukuthi nanga umuntu unenkinga ukuthi wena uyakwazi ukwelapha lenkinga ukuthi ngoba vele ibona umsebenzi lo esiwenzayo umsebenzi wabo manje lezi inkulumo isuke ijule kakhulu ngoba vele selapha wasiza kakhulu futhi Mthiya lapha ukuletha le topic le yedala nelongwe nomlanjwana kanjalo wasiza kakhulu ngoba abantu abagulayo namhlanje vele baphethwe lezi zinto baphethwe lezi zinto futhi manje izinto mina ngiyayibonga engathi ngaqhubeka ihambe njalo ihambe njalo ingami nabantu abafisayo ukuthi imanje izinto ibafundise okuthile nababonayo ukuthi ifundise okuyikho bahlale bela
bayichase bayikhulise ihlale ikhulile. Wow, ngicela ukuthi si-introduce ke ngoba Images and Thoughts mkhulu iyakhula every day, and I'm so excited on YouTube 43,000 now, on Facebook 100,000, and every day TikTok 316,000, like iyakhula. Ngicela ukuthi ubatshele ukuthi kahle kahle ubani, ubuyaphi, udume ngani before we start. Ngibongeke Mthiya, nikhuluma nomkhulu Mazibuko, umehluleli womoya. Ngokudabuka ngidabuka Olundi, ngisuka Olundi endaweni yaseNhlazatshe. Kodwa ngokuhlala ngiyahlala eThekwini, ngiyatholakala eThekwini kwaMasho. Bese kuthi la eGoli ngitholakala eSoweto la eGoli. Ngicanga ukuthi ilokho engakubeka ngami. Kodwa nje ngokwelapha impela mina ngumhlanzi wabantu kakhulu. Nokulandela izinto zomlando kakhulu, umuntu ke odonsa imlando kakhulu mina uma kulashwa abantu behlanjululwe yona imlando bekwazi ukuyithola ukuthi sisuka phi thina siyapi kwenzakalani, ngoba mina ngilandela amaphupho kakhulu. Abantu engibelaphayo ngisuke ngilandela uhambo lwabantu babo ukuthi bona bathini, senze lokho kusuke kushiwo. Ngiyabonga Mthiya. Wow, injalo. Yazi ukuthi kuhle kakhulu lokho uqeda ukusho ngoba silapha ngokuhlukahlukeneyo. Yebo. And esikhathini samanje uma ukhuluma ngokulapha vele ucabanga isangoma. Yebo. Kanti ziningi indlela zokulapha. And enye into enginotisile futhi uma kuza umuntu eza nendlela entsha yokulapha and esebenzela abanye abantu bayalwa kakhulu. And angazi ukuthi why. Kakhulu Mthiya. Mthiya, indlela yokwelapha indlela eyodwa. Namhlanje masilapha selapha silandela imimoya. Siye ukulandela isimo sesigulo somuntu. Akwengiphinde ngubeke. Silandela imimoya thina. Sikhohlwe ukwelapha umuntu egula ukuthi lo uphethwe ukuthi. Njengoba ephethwe ukuthi njengamanje lo kusukaphi lokugula kwakhe. Insusa yakho yiwo umlando lo, ngoba nasesibhedlela mawufika kufike kuthiwe unoshukela, okay, noma unecancer, okay. Isukaphi le cancer? Ukhona nomuntu ekhaya obe noshukela. Uyabona ukuthi nabo balandela umlando wakho ukuthi wena umlando omuni ngawe, ukuze sibone ukuthi lesi sifo yebo sesikhona kuwe, sidinga ukuselapha manje. Kodwa manje sifuna ukusidonsa ukuthi sikuphi, sisegazini noma sisenyameni nje. Uma sisegazini silande emlandweni, uma sisenyameni vele singasebenzisa 1 2 3 ukuselapha. And uqinisile yazi because normally uma sihamba ebhedlela noma manje zayazi bazokubuza ukuthi ngabe khona ekhaya wanesifo sikashukela o ngabe khona ekhaya wayinento kanje kahle sifuna ukwazi ukuthi lento le kuzifike la ibuya. I just love that. Uqedile Mthiya. But anyway, thank you Mazibuko. Thank you for joining me. Oqala nje ufuna ukuthi ngikubonge kakhulu ukuthi uma ngicela ukuthi uzoba nami la nama Manchizi uhlale uba khona Mazibuko uzofundisa kuma TikTok wethu. Uyabona phela TikTok ngiyenza because of you guys. Ngeke ngivele ngiyohlala ku TikTok mina, but nje ngifuna ukubonga ukuthobeka kwakho Mazibuko nezimfundiso zakho ngoba yes khona abafundayo kuwena, khona abangafundi kuwena, and asilwe nabantu thina. Yebo. Right. Mazibuko, namhlanje my Manchizi sizokhuluma ngeabortion. Okay. Sizophinde futhi sikhulume ngalabantu abazala beyikhubazekile ukuthi kahle umsuka yini. Siphinde futhi sikhulume ngokuphuphunyelwa isisu. So izinto ezintathu sizokhuluma ngazo. So khuluma nami Mazibuko, ngifuna ukuthi ungifundise. Ngifuna ufundise ababukeli bami. Choose wena ukuthi uqala ngakuphi, then mina ngizobuza imibuzo. Mthiya, uma sizoqala sikhulume ngalezi zinto ezifana neabortion. Sikhulume ngezinto ezifana nokuphuphuma noma ukuchitheka kwengane. Ukuchithwa kwengane esikubiza ngeabortion, ukuchitheka noma ukuphuphuma kwengane. Bese sizokhuluma ngezidalwa noma ngabakhubazekile, laba esibabiza ngezidalwa. Okay. Akwesiqale lapha ezidalweni. Sifike sibe nesidalwa, sibe nedlozi, sibe nesithunywa, sibe nethonga. Siba nezidalwa, sibe nedlozi, sibe nezithunywa, sibe nethonga. Uyababona ke laba abantu njengoba mina ke ngaso sonke isikhathi ngihlala ngibabalela ngokweminwe nezandla esinazo. Okay. Sinezithunywa lapha yana noma sinemimoya. Uma siba nemimoya, imimoya ihamba nezithunywa.
sibe nezidalwa, idalwa ihamba nedlozi bese kuzoba umoya, ngoba konke lokho okune imimoya zidalwa zithunywa nedlozi sikulungisela ukuthi sikubuyise kuphi emoyeni okuyiyona olawula konke. Umoya ke iqiniso, umoya inhlambuluko, umoya ukuphila kwabantu. Okay, kusho ukuthi uma sineyidalwa sibe noma sinemimoya zidalwa yidlozi bese kuzoba zithunywa bawu4 laba bonke kodwa bavela ngethonga, bonke njengoba bebonke bavela ngani ngethonga, ithonga futhi eliwumoya, ngoba ithonga liwumoya. Uma usebuthongweni usuka usemoyeni empilweni yomoya ungekho enyameni, ngoba konke ozokubona ngenyama nozokwenza ngenyama kuba umcabango noma ukuzwe kukhuluma, ukuzwa ngendlebe. Noma uleleke indlebe isuka isebenza nini? Mawuthi into ngizwile, ngilizwile izwi likaMthiya ekhuluma kimi ngilele ebusuku, ngilizwile izwi likaMthiya. Lokho konke kusebenza emqondweni, kusebenza ngomoya. Yebo, kukutshela ukuthi mase ngiphapheme, hayi uMthiya angaze ngikhulume naye, angaze kodwa ephusheni noma ethongeni lami ngimzwile. Angimzwanga ngendlebe yenyama, kodwa ngimzwe ngendlebe kamoya, ngimzwe ngomoya ukuthi ukhulumile. Usuyakwazi ukukwehlukanisa lapho ukuthi ithonga yonke into yalo liyenza kuphi? Emoyeni. Yonke into yalo liyenza emoyeni. Okay ke, sithe zidalwa, sathi zithunywa, sathi yidlozi, sathi ke kuzoba yidalwa imimoya, yidalwa zithunywa nedlozi. Bayi4 lapho. Imimoya ihamba nezithunywa. Imimoya yona ihamba nezithunywa. Kuthi idalwa zihamba nedlozi. Sizeke kulabo abakhubazekile. Uyabona ukuthi uma ukhuluma ngesidalwa, ukhuluma ngento ephila impilo elinganisiwe. Ukhuluma ngento ephila impilo elinganisiwe. Nangiyana umuntu uhleli ku-wheelchair akaphili ngokomqolo, ngeqolo. Normally umuntu uphelele nje uyihambela ngeenyawo, akahambi ngamasondo. Normally umuntu uhamba ngeenyawo, akahambi ngamasondo. Kodwa lona uhleli phansi uhamba ngani ngamasondo, ulekelelwa yini amasondo, okusho ukuthi lo muntu lo akaphelele ngokwempilo enormali noma esiyijwayele thina. Akaphelele ngokwempilo esiyijwayele. Kusho ukuthini lokho? Siyabuya ke manje ngoba ngishilo mina ngathi ngelapha umlando, siphila ngomlando la. Okay, sibuyela lapha nesibelethweni sikanini ukuthi uzaleke kanjani lo muntu ukuze abe isidalwa. Sikhuluma ngesidalwa manje somuntu obonakala enyameni. Azabe isidalwa lo muntu ulokhuzane uzaleke kanjani? Sesiyabuya siyathola ukuthi uma wakhe uganile, kodwa inkomo zangapheleliswa. Inkomo zangapheleliswa, kwathiwa umfazi akanjani akaqedwa. Okay, umfazi akaqedwa, kodwa makuganwanwa kuthiwa sizocela isihlobo, sizocela isihlobo esihle, sizokwenza ubuhlobo phakathi kwani kwezibongo ezimbili, beyingazani lezi zibongo futhi kungekho ezixhumana ngakho. Kodwa manje sekukhona esizama ukuzokuxhumanisa phakathi kwabantu ababili. Sizokwenza uma ke sesifika lapha sizocela isihlobo esihle, sifike siyabaganisa lapha. Ngalesikhathi sibaganisa sesizihlobo thina sobabili. Sesizihlobo thina sobabili, okusho ukuthi abakubo womfazi noma abakubo womuntu wesifazane sebehlobene nabakubo wendoda, sebemuntu munye. Uma ke sithola ukuthi kubo womfazi kuyavuza mhlawumbe irufa abanayo, kufanele ukuthi basuka abakubo wendoda beyokwenzana, beyosiza lapha, ngoba la phezulu kwalengane kukhona igazi likanina okungamakhehla akubo kwama wakhe amzalayo eze nesibeletho ukuzolekelela awakubo wani wendoda. Kukhona igazi lendoda, amakhehla kubo wendoda alekelelana, acela isisekelo kumakhehla kubo umfazi. So manje kusho ukuthi laba bantu sebemuntu munye, behlanganise umoya wabo oqhamuka kwamama, umoya oqhamuka kwababa, sebemuntu munye. Uma kuyikuthi kwamama kwakukhona umuntu mhlambe owayelapha wagcina sekhanda izilwane la ekhaya, wayelapha wagcina sekhanda izilwane la ekhaya, ilapho inkinga iqala khona.
Yilapho ke inkinga iqala khona sibe nesidalwa. Umuntu okhubazekile. Yebo, umuntu okhubazekile. Isidalwa esiqala kuphi? Emoyeni. Emoyeni emfihlakalweni esesibelethweni. Isidalwa esiqhamuka kuphi? Isidalwa somoya lesi abathi bona idalwa zakithi. Idalwa zakithi abantu ababophekile labana abanenkinga yokuthi ngathi nginesikhwama esihle ngahamba ngayolanda okokwengeza kuso ukuze kuphakame kakhulu. Ngathi nginesikhwama esihle eselaphayo ngoba akekho umuntu onesikhwama eselaphayo nesikhwama esibulalayo. Akekho umuntu onesikhwama eselaphayo nesikhwama esibulalayo. Into eyenzakalayo umthiya ukuthi abantu bakini bahlukene kabili emzimbeni wakho. Abakwamama abakupha ukukhanya, bakuphe bakondle, bakunika imfudumalo noma umnotho. Uthatha kwamama umnotho. Uthatha kwamama bese kuba khona bempi ongabaka baba abemvikelo. Labo bantu labo bayakuvikela, bakuqongile, bayakwembatha ukuthi hamba uvikelekile nalomnotho osuka nawe esibelethweni sika mama. Hamba unjani? Uvikelekile. Manje uma wena uzothi kulesi sikhwama siza nomnotho wakamama, sizofudunyezwa umnotho wakababa okuvikela, hayi umnotho wokuceba, okuvikela, bese ufuna ukufaka izinto okungezona zokukhulisa lo mnotho wakamama. Vele kuzoqala kube khona inkinga. Lesi sidalwa noma lo muntu okunika lesi sikhwama noma ukunika lo mnotho usezoqala manje abe nenkinga ngoba uma ufaka lesi silwane osifakayo noma ufaka lesi sizwe esithile osihlanganisa nalesikhwama uzophuma yena. So Mazibuko, ngengizwe bathi kunesikhwama esihle nesibi. Ngengizwe inyanga zithi mina nginezikhwama ezimbili. Yebo. Lese esihle. Like umsamo bazothi mina nginemsamo emibili, omuhle nomubi. Ayikho into enjalo. Hayi, Mthiya, sizolahlana masinjalo. Kahle kahle basho umsamo kahle kahle indoda umsamo. Yeah. Umsamo indoda ingakho ubezwa bethi umuntu wesifazane akaye emsamo. Ngoba umsamo yini? Indoda. Usuka emsamo wakubo owesifazane uze emsamo wakubo wani? Wendoda. Okusho ukuthi le msamo isimngaka? Sewuthu. Isimbili amadoda eza nomfazi. Kodwa afihlekile lana ngoba asemoyeni aqhwakela ubani? Umama. Bese kuba umsamo indoda okuwona olawula onke lamadoda ngoba yini edala ukuthi ulawule ukuthi ukhiphele inkomo lo yamsamo wayowuthenga njengesikhwama esihle esizomzalela abantwana simsekelela ikhaya siliqonge. Angithi uyabona? So manje sekuyakutshena ukuthi uma ethi isikhwama esihle ukhuluma ngesikhwama sakwamama. Yeah. Kodwa mayisezothi esibi kusho ukuthi laba bantu bakwababa abahlambululile yena ukuthi babe abavikeli abafanele ukumvikela. Bese bangezela yena phezulu kokungcola kwabo. Abangezele ngezinto ayiboniswa imimoya. Ngoba imimoya vele iwumoya omubi. Imimoya mawuthi imimoya ukhuluma ngedlozi. Mazibuko, so uthi wena labantwana abazali bekhubazekile yingoba abazali babo balanda izinto okhona wayelapha ekhaya. Yebo, owavuka nentembi ngaphakathi kwekhaya. Enikeze isikhwama esihle na walanda izilwane or izinto waziletha zabuya ngaphakathi kwekhaya. Manje lamakhehla lana asethi uma kuhlala imbewu yendoda la. Makuhlala imbewu yendoda afica lo yamuntu lona okufuze ngabe usekela lengane uqonga lengane uphumile. Waficane, wafica isilwane naphana noma wafica umoya omubi ngaphakathi esibelethweni. Lo muntu ukhulelwe ingane kodwa uyibona ekhulelwa abone ngaphakathi esiswini abone ingane inekhanda elikhulu indala lengane umangela ukuthi hayibo kwenzakalani noma iphuphe ekhulelwe engakhulelwe ayiphuphe ekhulelwe akhulelwe ingane mayethi uyayizala lengane uyizala inekhanda elikhulu hayi lengane ingane yami yasibini kanti ileli khehla lidala kodwa livuka emzimbeni omusha liyawucindezela liyawubulala kahle kahle liwembathisa ngomoya omdala onobungcolo okuningi ngoba ulibona ikhanda indoda. Siyakwazi nathi sonke lokho kodwa uyalibona lengane incane uyayibona unomzimba omncane incane vele ingane mhlambe eno 1 year mhlambe uno 9 months lengane ino 10 months 12 kanjalo kodwa ikhanda la elekhehla lidala lelikhanda
kanjani okushuthi umkhulu ikhona into ayenza eyamngcolisayo umbethe phezwani kwalengane ingakho ke mawufika lo moya ufika uthi gxifile lengane uyibulala iqolo uyibulala inyawo zibe maphetwana ngoba ziba uba umoya omubi umoya osindayo usindela phezulu lengane usuwenza lengane lena ikhubazeke ngayiphi inhloso ngoba becindezela lengane nje okay bayafika kuwe thina sithi uma silele siyaphupha mhlawumbe izwi liyakhuluma uma ingiphupha amazwi mangiphuphile izwi likhuluma izinto ziyenzeka njalo mangiphupha izinto zenza njani ziyenzeka benzelana abantu abadala benzela ukuthi usukume phansi uhambe uyofuna ukuthi ngimuntu mina yebo ngoba manje mangiphupha izinto ngiphuphe umthiya eginqika nemoto awu kanjani na ngoba thina emqondweni wethu sinakuthi into masuyibonile ayibisiyenzeka kanjalo yebo khona ibe selokhuzana kuba khona indlela evimbeka ngayo ukuthi ingenzeki noma yenzeke kodwa ingenzeki ngalendlela bekufanele ukuthi yenzeke ngayo nenhloso yokuthi hayi ngoba beqonda ukukulimaza kodwa inhloso yabo ukuthi ubone uthi mawusulimela usukume uyofuna abantu ababonayo ukuze ukwazi ukuthi yena alamleleke uyayibona ukuthi phezu kwengane inhloso yabo ukuthi wena uvuke bayazi ukuthi uyazi ukuthi thina singabantu siye sibe nenkinga lena mthi yokuthi uma kuthintwa into zedlozi sithi thina noma izinto zeyithunywa noma izinto ezikamoya sithi thina bathi angibathengele imbuzi imali bathi ngiyithatha bathi angibathengele imbuzi ngike ngenza umzekelo ke mina ngithi akwesithi uyazi usebenza mhlambe kwa Transnet noma usebenza ekubeni pilot uyazi ukuthi kunabantu abadala abakupha umsebenzi noma abawuwe okay babona abantu abadala ukuthi wena uhola mhlambe nge15 enyangeni mawuhola nge15 enyangeni babona ukuthi le mali yalomuntu ifika thina sekade silokhu sisha la noma sesikade sinenkinga ngcono ukuthi athathe 20 rand lesisele kuyi adlale lapha ku Hollywood athola u20,000 okay uyawuthola u20,000 ukabalo 20,000 owabantu abadala kodwa yena ngokuthi wazi ukuthi imali angayisebenzisa imali enjani yalomsebenzi awunikwe yini abantu abadala la ubonge kuphi emsamo wenza zonke lezi zinto usayithatha le mali usethi good shot ngithola imali 25,000 ngingakaholi oyi ekabani yami inhlanhla yami usukhohliwe ukuthi wena konke okutholayo okubani okwabantu abadala ucanga ukuthi wena ilo msebenzi wenzani owusebenza kuphela akwesibuye ke sizila abantu abadala mthiya uma bekunika imali bakunika imali ngenhloso yokuthi kukhona izinto ezithile abazenza noma ezenzakala kubo abadinga ukuthi bahlanzele zona uyisuse bese kuba izidingo zakho idingo zabo uma ususa lokhu kungcola usala idingo zabo ukuthi sifuna umfazi sifuna umuzi sifuna abantwana sifuna ukuthi usithengele imoto ukuze ukwazi ukuthi masikuthube eNatal manje sihambe eNatal Olundi uzothola inkomo ukuthi efunwa yithi usuke ngemoto uhambe uyothwala leyo nkomo ubuye nayo la hayi ukuthi abantu abadala bayazi imoto abayazi imali bayayazi imali kodwa bakunikela ukuthi ulungise lezi inkinga zabo ukuthi babeyazi lapha imali ngoba bona sikhule esikhathini imali ingekho bayayazi imali laba bantu bayayazi kodwa bakunikela ukuthi wena ukwazi ukwenza lezi zinto bese wena ufika ungazenzi okay asibuyele kwabakhubazekile yebo yes my manches I hope nisenathi ubaba uMazibuko umehlulelo moya uyasifundisa kabanzi because sonke siyazibuza mina ngikhule kuthiwa umuthola umntwana okhubazekile lo mntwana lo isiphiwo emndenini yebo but manje lento ishoyo seyingicabangisa otherwise injalo seyingicabangisa otherwise my manches I'm sure nani futhi nikhule kusho njalo but lento ubaba Mazibuko ayisho and you know kunenye guest engika interview la I think that guest ukhulume ilanguage icishe fine yakho but it's fine asikho la hayi mthiya uyabona ke ngoba ngiyichaza nje ngithi bakunika amandla ukuthi ubalungisele sebeyafika ke manje bayabona ukuthi simnikile imali lo wangakwenza lokho esikufunayo samnika imali lo wangakwenza lokho esikufunayo okay akwesimnike ukwazi ukuthi adle bese simnika umntwana siyazi ukuthi masithinta umntwana uzothinteka
ngaso sonke isikhathi uma sithinta umntwana uzothinteka bese bekunika umntwana. Bangakunika umntwana ophila saka kodwa ahlupha umntwana into ongayazi, afike esikoleni ashaya abanye abantwana enze zonke izinto elokhuzana. Kodwa ababonayo nabaziyo abazi umlando wakho bayasho ukuthi lalikhona ikhehle lalihlupha njengalo mntwana la ekhaya. Lalikhona ikhehle lihlupha njengalo mntwana la ekhaya. Isidalwa ke sidalwa ukuthi abantu abadala basuke behlele ekungcoleni bengakheshiwe. Ingakho lo mntwana bazomveza nesandla ekhanda. Izihlahla njalo zidalwa zomoya, ihlahla zidalwa zomhlabathi. Bazomveza eneselodwa umntwana, bamveze enendlebe eyodwa ivalekile. Bafuna ukukutshengisa ukuthi sineyilwane thina. Izilwane zethu lezi esiphila nazo emhlabathini noma emhlabeni, lezo izilwane lezo zinomoya othi mawufane nowethu ngoba siphefumula umoya wodwa kahle kahle ngoba siyindalo sonke. Kodwa manje uma thina singakhishiwe lapha emvalelweni noma lapha siboshwe khona, vele sizophenduka izilwane kuwe. Ungisho usibone ephusheni, usibone siyini? Izilwane. Sizilwane ngoba vele thina sisekuvalelweni. Sivalelwe lapha esivalelwe khona ukuthi wena wozosikhipha. Mase kunika u50,000, 25,000 oweyinkinga zethu. U25,000 oweyidingo zakho okuyithi futhi ekhaya lethu esikunike nona, sakunika umfazi nezingane. Bamazi kuna ngiyabuza nje. Nawe ngokuza ukukhuluma sengiyacabanga manje kunabantu abasenkingeni. Hayi ngoba kuyinkinga zabo, kuyinkinga zalamakhehla zabantu abadala. No, zabantu abadala kuyikuthi manje thina siyakwazi, uyakwazi ukuthi wena ingane yakho mayishayiswa imoto ilimele, uhambe uyothatha u50,000 kuyiloni. Uhambe uyise kuma private hospital. Iyokwenzani? Iyostitshwa yenziwe zonke izinto. Uthatha malini? Iloni. Kodwa makuthiwa wena hamba uthenga imbuzi ezimbili ugeza abantu abadala. Hayi ngeke. Ngeke. Kodwa ngoba siyimlandlwane eminingi kangaka, singazi emakhaya ethu, singazi ibongo zethu, sizozenza njani lezo zinto ezinjalo? Ibheke lapha ke. Sihlupheka kangaka mazi. Ibheke lapha ke Mthiya. Kunezinye izinto ezidala ukuthi thina masihlupheke. Ezidalwa yithi futhi ukuthi lezo zinto senze njalo sihlupheke. Masifika lapha thina uyafika ubone umhlabathi Mthiya. Uyawubona umhlabathi ebusika kuyasho utshani kushe yonke into kuphele, umhlabathi lokho ukhona, umhlabathi omdala. Kodwa mase kuhluma thina ngoSeptember sekuthiwa sihlobo, kuhluma izihlahla ezintsha notshani obusha kuphi emhlabathini onjani omdala. Okay ke asibuye ke size kumuntu. Nangu yana umuntu ubuya ngomzimba omusha ungumntwana. Kodwa umoya lona ophila kuye unjani? Mdala. Asibone ngani thina ukuthi kubuya thina futhi sizolungisa lokho ebesikade sikwenza. Me don't know. Kubuya thina futhi thina yithi sibuya kulomzimba omusha, sibuya ngomoya omdala owenza izinto owaziyo oqondayo futhi onezimfundiso ezinamandla omdala. Ngoba mangiqala ngikhuluma nomuntu nje ophilayo, umuntu ophilayo, lezi zinto uyazizwa ngoba ngikhuluma nje. Uyithatha phi manje ukuthi musha yena? Uyithatha okusho ukuthi mina ngikhulisa lolu lwazi oluvele lukhona kuye kuyikuthi belingakhulile beluncane ngoba luhlala emzimbeni onjani omncane. Okay. Omncane lo mzimba. So manje akukwazi ukuthi sibe nezinkinga kogogo bethu bahambe bengaphelelisiwe behlala lapha yana kanti akaqedwanga ugogo. Useyabuya manje ingane isiba nezinkinga. Mayithi yagana igane akuganeki, ithi yagana akuganeki, igcina isizalele ekhaya lengane. Kube khona umlandlwana ekabani leyo ngane ekamkhulu nogogo abaganene ngoba ingane yabantu abanjani abaganene. Okusho ukuthi wena mawusu usekwenzeke lelo phutha kuma wakho wakuzalela ekhaya, sekufanele ukuthi wena umiswe uhlale nobani nomkhulu nogogo. Okusho ukuthi ubaba wakho omusha ubani umkhulu, umama wakho omusha ubani ugogo, ngoba ibona abanjani abaganene. Sekufanele ukuthi zonke izinto ngisho ungazala abantwana uzobabiza ngesibongo sala ekhaya, igama lakho yisende lika baba wakho. Ngoba wenzela ukuthi abantwana akho subazalile kanjalo ekhaya kini bengabe phela sebeganwa kukini esendeni lika baba wakho. Angithi uyabona? Uma ke lokho ungakwazi ungaqondi futhi hamba ufuna abantu abakwazi ukwenza umlando.
bakuhlambulule bakugeze zisondele lezalo ngoba bazosonde bakhona egazini lakho laba bantu inkinga bafinyeleli kuwe ngenxa ukuthi bavinjwa yimimoya nezinto abazenzile ngoba mabengeza bangadala ingozi mabengeza bangakhubaza wena vele bakufaka emotweni manje uphila kwazi wesazi wamthiye behambela ngenyawo zakhe wangena emotweni namhlanje uhamba ngelitshe bakukhubaza ngoba abafiki kahle kuwe nengane ke eyisidalwe ekhubazekile kwenzeka njalo idalwa zakubo zihlala kabi kuyo ingahlala ngesihlahla siyaphupha ihlahla ikhuluma siyaphupha inkomo ikhuluma zisihupha izinja zisikhonkotha zisiluma zilwa nathi akulwi izinja kodwa kulumoya wabantu abadala bavuka ngezilwane bathi sigeze ususe izilwaneni ukuze uzosibona so kuyingozi ukuhamba uthathe izinto so I think nakubantu laba abahambayo boyothwala ke kusho ukuthi nayo futhi it can cause ukukhubazeka kakhulu ubobona isikhathi esiningi imizi eyayicebile inezidalo imizi eyayicebile nje mawuthi inabantu abakhubazekile imizi eyayicebile akwazi ukuthi imfihlo yokuceba kwakuyini kodwa ubona ngaleyo ngane ekhubazekile isidalo ukuthi hayi ikhona into ekhona la ekhaya la ikhona into eyayikhona la ekhaya eyayisebenza ngoba le nto leyana ihlanganisiwe ngomoya wegazi la ekhaya mhlambe isikhathi sezingane zala ekhaya zamantombazana nobudoda beingane zala ekhaya ngoba kunezimfihlo ezinkulu lapha ezenzakalayo kuthiwe izingane zabafana izichamela phandle zamantombazana izichamela endlini kanti kuzothathwa lo mcamo usetshenzwe ukuthi lezi zingane zala ekhaya zingabi nenkinga yokuhamba zilala angithi uyibona zihlanganiswa nalento ayazi umnomzana la ekhaya ukuthi le mangimhlanganise nayo uyoza khululwe yimi futhi basically sise bantu abakhubazekile lo naso lesithwalo lesi siyingozi enkulu and it can even affect upcoming generation injalo mthiya ukuzaleka kwabantu ekhaya uyohamba kuhambe kuvuke lo muntu wayethwelela ekhaya avuke kule ngane yala ekhaya ayenzise yonke into ayiphuphise yonke imilingo ongeke uzuyazi emva kwalapho lengane ithi mina nginedlozi lokhuza ngoba ngisho uphupha lezinto zomemedi mawuphupha lezinto zomemedi uphupha isidalwa ongenzeka ke mawuphupha lento eyimemedi le eyimemedi uyayiphupha kanti uma wakho wakhipha ingane okanti uma wakho waphupunyelwa ingane ungahlala kuyo wena noma uliwele wena ingane yahambayo yaphuphuma yahamba so akusinhlanhla imemedi hayi imemedi inhlanhla ekenze njani ekhubazekile imemedi wemthi bazibuko bahlale bethi inkosazana inhlanhla what sisazoyikhuluma lezi ndaba nje sisazoyikhuluma kuningi mthiya sisazoxoxa kuningi mthiya akwasibuye size lapha nansi yana ke imemedi iyavela umuntu olehashi uyihashi ngenhla umuntu mhlawumbe umuntu ngenhla uyihashi ngezansi uyinyoka umuntu uyinyoka ngezansi lo muntu lona uthi mina ngigeze mawuqeda ukumgeza ngizovela kahle kuwe ngunike yebo yena wayemkhulu lo muntu ngoba mawuthi uyabuka abantu abaphupha lezi zinto ezifana nalezo uma begezwa bahamba bayeke ukuyiphupha lezi zinto baphuphe osaziwayo noma baphupha belungu basuke egezweni futhi bazophupha osaziwayo sebebona amakhehla kuboke manje gcina mase begeziwe osaziwayo ngoba yena nomuntu umbona usaziwayo wena uvela ngabantu bakini ukuze ukwazi ukushesha umrecognize ngoba wena vele uma uphuphe upresident uzofuna ukugijima uthi ya nabantu abakhulu ngifuna umuntu ongakwazi ukungilungisela ukuphupha imemedi ukuphupha ihashi elindizayo nazo zonke lezi zinto ngizofuna ukuthi ngimthole lo mazibuko othi ukwazi ukulungisa lo moyo nje mayefika umazibuko ageze kuvela belungu siyaqala manje uphupha belungu iphupha belungu ngisho emsebenzini uyaqashwa wena emsebenzini behambile abantu bakini bafike bayoba yilo mlungu akufonele engakwazi akufonele uhambe emsebenzini ngoba abantu bakini bavuka kuphi bavuka kulezi ilwane ezivela njengeinkomo bavuke kubelungu bavuke kumandiya bavuke ngamaChina ngazo zonke lezi zinto thina namhlanje sizenze onkulunkulu bethu ukuthi siyazi ukuthi kuze sidle kumele sibhekane nomlungu ukuze
ubhekene nabantu bakini kuphezulu kwalomlungu ubhekene nabantu bakini kodwa wena ubona ukuthi abantu bakini uvela iboss yakhe iwumlungu ivela iboss yakho iwumlungu ivele epusheni ithi yena ngizokunika ukuthi noma ikunika ukuthi ngempela ubone qinqini imali yangena uma ngalo ukuthi uyithathe le mali lomuntu kwenzeke kanjani ngibona umlungu kanti umuntu wakini uyifihle ngayo ukuthi ngigeze ngiza nokukhulu kuwe kodwa manje ngoba ngivela ngomlungu nje vele ngizovela ngumlungu ongeke uzukwazi wena ukuxhumana naye awukwazi ukuxhumana nami ngoba angimile esimeni esiwuwe. Okay Mazibuko, let's go to abortion now. Siphumile manje we are moving to abortion now. Besikhuluma ngabakhubazekileyo. I hope unifundile okuningi, and as I always say, take what works for you, run with it. If ungakusebenzeli, leave it. But imfundo ayipheli. That's one thing I want to say. Yebo mthini. And if you are always open to learn, you can go far. Abortion Mazibuko. Yakhishwa ingane Mazibuko. Nakho. Ake sikhulume Mazibuko. Last time wathi ukubosha ingane. Ake ukhulume namama. Yabona nje leli igama elithi abortion vele mthiya lisuka lapho ukuthi uma uye toilet ufika uhlale phansi kube khona ukuphumayo ngaphakathi kwesisu okungcola. Yebo. Okusho ukuthi uma wena uzokhipha ingane uthi lengane ngoba ihleli la ngaphakathi yini eyukungcola awukwesibuye lapha ke mthini mara is not ukuthi I'm sure mabekhipha ingane bayikhiphela ukuthi they can't afford them or it was an unplanned pregnancy. Inkinga ke yabo ukuthi abazazi bona qala ukuthi bangobani. Okay. 2 abazi ukuthi lezi ingane bayinika ubani. Okay. Iyona ke into eyinkinga. Okay. Mthiya ngiye ngithi ngelinye ilanga mina umntwana uzalwa indoda. Okay. Ngiye ngithi umntwana uzalwa indoda uma ngikhuluma nabantu. Okay. Thina sinama star sign. Esithi istar sign sami lesi ngizalwe ngestar sign esukuthi. Okay. Uma sinama star sign kanjalo okusho ukuthi umntwana thina sazi ukuthi uzelwe uma esebona ini ilanga. Okay. Sazi ukuthi uzelwe uma esebona ini ilanga. Uma ehlala esibelethweni asazi ukuthi uzelwe umntwana. Kanti umntwana uzalwa ngalesi sikhathi ehlala esibelethweni sendoda. So wesifazane ekhishwa yini indoda. Uma nje liqala isperm sihlala lapha esibelethweni sithola indawo yokwazi ukuphila okuyihumbu noma okuyisibeletho noma okuyiqanda indlu yani yokukhulela ini umntwana oqhamukapi oqhamuke endodeni okusho ukuthi ngalesikhathi ehlala nje kuthiwa ufertilizile lo mntwana iqanda lifertilizekile sekupheleleke lokho sekukutshenana sekumntwana sekumntwana lokho ngalesi sikhathi abazali ababili benzani behlangana bekhanda bakhanda umntwana abakhanda umoya osazoba umntwana. Oh yes, makes sense. Bakhandani bakhanda umntwana manje kungani thina sifikele ukuthi umntwana mayisekhona athi hayi ngizodla amaphilisi lana bathi yini ama morning after pill ngizodla wona ukuthi akuphuma isidoda lesi ekade ngilokhuzana ebusuku ngoba bekhipha abantwana nje benzela ukwazi ukuphila. Mina ngiye ngithi umuntu wesifazane opreventayo isigebengu leyo nto leyo. Isigebengu. Ya. Umuntu wesifazane opreventayo isigebengu leyo nto leyo isifebe ongeke uzusazi. Ngoba ufuna ukulala kodwa akafuna ukukhulelwa. Okay, yeah, I hear you. Mthiya. Mina ngazi kodwa nje mina into engicacisayo la umuntu oprevent ufana ngisho umfazi wakho. Umfazi wakhe evikela umfazi omganisile ngomgibela inkomo zakini evikela ngoba Mthiya laba bantu ke abangavikeli abangajovi abangenzi lutho kodwa bangabathola abantwana namhlanje sithi kwenzakalani ngabo uma kuyikuthi kufanele senze abortion kwenzakalani ngalaba ke namhlanje abafuna abantwana abangabatholi kodwa bayalala ngaphandle kwezivikelo zomjovo zamaphilisi amakhondomu nazo zonke lezi zinto ulala nendoda yakhe nje kodwa abantwana kanjani akabatholi kusho ukuthi lembewu yonke iyapi lembewu uma kuyikuthi thina sazi ukuthi mawulala uthola umntwana mawulala uthola umntwana umuntu wesilisa umondli esibelethweni sowesifazane uyiprovider umuntu wesilisa
okusho ukuthi konke lokho asuke kubeka kuwe kuyisakha mzimba kuwe. Uyabona umuntu osifazane ngoba elokhe esikhathini kunezinto ezixebukayo nezisukayo kuye eziyimvelo la ngaphakathi kuye. Zithi mayiphuma zireplacewe ubudoda bomuntu wesilisa. So manje ukuthola lapho ukuthi sekufanele uvikela ini? Mara nezifa ngithi futhi emazibuko. Mana ngibuza. Uma kuthiwa ke abesilisa abathathe amakhondom bavikela ukuthi bakhulelise noma bavikela izifo kwesikuya ukukhulelisa bavikela ini izifo okusho ukuthi izifo zikobani zikwabesilisa noma kwabesifazane? I think both. Manje kanjani ukusho kanjani? Kusho ukuthi phela besifazane ngoba owesifazane ikhondom yakhe mhlambe njengamanje ayisebenzi basebenzisa ke umjovo namaphilisi. Okay ke awusibuyele kuyikhondom usithi ke nayo bayisebenzise ikhondom nabo abesifazane. Manje umjovo namaphilisi wani ngoba ufika jove angalali ngekhondom. Ufika jove angalali ngekhondom. Okusho ukuthi kubulawani kahle. Kubulawa lesisidoda ukuthi singabi iprovider ukuze izifo ikhuphuke emzimbeni wakho. Ngoba lesisidoda siyikhambi lokwelapha. Abelaphi balapha ngezihlahla. Kodwa umuntu oyindoda umoya kahle angazi sizokuthinta kodwa ngalesi sikhathi sikhuluma ngemimoya. Umoya umuntu wesilisa. Konke lokho okulikhambi lakhe isperm ingakho singavumelekile ukuthi usinike uhamba usibeka ingakho sibizwa ngesidoda ukuthi ungavumeleki ukuthi uhamba usibeka ngoba uzohamba ufaka amakhehla kini kuzo zonke indawo eziyimigqomo lezo ongazazi wena. Angithi yabona? So manje isidoda siwumelaphi esibelethweni sowesifazane. Manje laba belumbi bakithi abamnyama abafunde kakhulu bakwazi ukuthi akubulawe lesisidoda ukuze owesifazane kukhuphuke le yanto eyindoda kuye kuze namhlanje abantu besifazane bangamadoda bengabesifazane. Namhlanje yini na? Ingoba balaliswa noPopayi bayajova. Bagila yonke imikhuba balaliswa noPopayi abantu besifazane. Bahamba bayothenga izinto lapha ezizobalalisa nabo ukuze kukhuphuke le yanto yokuba indoda ukuthi indoda ngiyidingi. OPopayi ngama-vibrator. Yiwo ama-vibrator la. Namadoda salala noPopayi angithi afunde kakhulu. Angithi amadoda lala noPopayi namhlanje afundile. Kanti owesilisa uyamdinga owesifazane ukuthi amphungulele la yamandla amaningi ngoba indoda yiyo umdali. Mara lamandla amaningi ngithi siyakhona siwaphungule ngokuthi sisize thina. Isize kanjani? Umthiya usebenzisa into yakho. Ngeke phela kanjalo. Uma kukanjalo amakhehla kinawo kubulala kakhulu. Ayoqhela kuwa kushiye usaluwe. Ungabi nemvikelo, ungabi nokulapheka nazo zonke lezi zinto. Ingani ngakho ubona ukuthi uma umuntu wesilisa engasalali for iminyaka uba nenkinga angadlwengula angaba necancer yamabhola la abe necancer ngoba le yanto ayiphumi futhi ihlala laphana izibe ningi ibe umlilo. Mara bayayikhipha ngesandla. Hayi isandla sisebenzi mthiya asisebenzi mthiya ngoba ufanele ukuthi le mbewu itshaleke endaweni ethile. Uma uzoyikhipha ngesandla kusho ukuthi wena uyangcolisa. Kufana nentombi ngapha emakhaya thina kwaZulu kuyahlolwa intombi okuthiwa bazosoma bese osilise producer phezulu kwamathanga ayo lokho vele kungcola umlilo lona ophuma lapha ugesi wezulu lona uyayibona lightning yiyo ingakho owesilisa mayiproducer ehlangene nowesifazane ube ngathi uyachokeka ngoba umlilo lo yena wezulu oyokwazi ukuthi ukhanda umuntu kusuke kuumuntu lo ya so manje kufanele ukuthi sikuqondeke lokho ukuthi awukwazi ukuthi uthatha lembewu lena uyisize uhamba uyoyilahla wenza kanjani kanjalo ngoba idinga inomuntu emdingayo ukuthi ikwazi ukumkhulisa ikwazi ukuthi imhlambulule imgeze ngaphakathi kuye kwawena uzozugcine unenkinga yokuba nolaka ongeke uzulwazi. Yini into edala ukuthi ube nolaka ongeke uzulwazi ukuthi nayo wesifazane kunezinye izinto ezithi mawuhlangana naye
zikwazi ukuthobisa le yanto ephilayo kuwe. Lento ifana no magic lento lena okufanele ukuthi yenzeke. Yebo. So i-abortion masuyenzile ke ngoba siyawenza. Yebo. I-affect kanjani? Ilungiswa kanjani? Ngoba sometimes izimo ezisuke zisiphoqa ukuthi ngicine sengenza i-abortion. Nakho angithi nina nithi izimo. Mina izimo. Hayi azikho. Mthiya ilokhuzana i-abortion ayimukelekile futhi i-abortion ayimukelekile kumuntu. Okay. Umuntu ke ozokwenza abortion vele mina angeke ngisambala nje umuntu. Akasisi umuntu. Ayaye. Kukhona nosisiza wena. Ayaye. Angeke kukhona lokhuzana. Okay. Asibuye ke size la ku-abortion. Uyabona lesisiza. Umuntu oyisizayo ngesandla akasisi umuntu. Hayi akayona umuntu. Isilwane abortion akasisi umuntu. Akayona umuntu. Akayona umuntu. Asibuye ke size lapha. Baningi ke abantu abahlale begeza izilwane zingagezeki emzimbeni yabo. Okay. Belashwa, begula, belashwa izilwane zingagezeki emzimbeni yabo. Okay? Umntwana wamenza ngokulala. Akekho umntwana oqhamuka nje emoyeni. Yebo. Wamenza ngokulala. Namhlanje uyamkhipha lo mntwana. Mayiqeda ukumkhipha, uphuphe lala, uphuphe ekhulelwe, uphupha izinto eziningi eziphathelene nomntwana. Manje uyabona ukuthi uma ephupha lezi zinto lezi, mayefika umelaphi isilwane lezi, ahamba umkhipha isilwane, aqhubeke umuntu aphuphe njani elala, aphuphe ekhulelwe, nazo zonke lezi zinto. Lezi zinto bokubheka ke ukuthi ogogo nomkhulu abasebenzi ngaphezulu kwengane. Ingane ingakho siyibiza kwamoya sithi iyinono, ngoba ingane idala inhlambuluko kubantu abangezwani. Abantu abalwayo ingane phakathi kwabo ibamise kanje. Abayizalayo ngoba lengane mabeyizala ukutshena lokho, ukutshena ukuthi sekunenhlanganisela yamakhehla akubo umfazi nenhlanganisela yamakhehla kubo wendoda phezulu kwalengane. Okusho ukuthi uma kuvuka ngolaka bakubo umfazi uyakwazi ukuthi hayi nina bakithi bani ayibize ngaphandle noma akhulume khona lapha endlini yakwagogo ahlale lapha emseleni. Ngakhuluma ukuthi nina bobana niyidedele ingane ukuze ikwazi ukuthi siqhubeke senze 1 2 3 iphile lengane. Uma kuvuka abantu bakwababa bevuka ngesidlozana phezulu kwa ingane, uyakwazi ubaba ukuthi hey bobani phezulu komntana wami nix. Shonini ukuthi nifuna nina niye kumntwana. Angithi uyabona? So manje if ukhiphe umntwana wena wenza abortion, wakhipha lo mntwana lo wamlahla, vele angeke nizwane naleyo ndoda. Khohlwa ngeke nizwane, iyongena nje lengane phakathi kwenu ifike inihlukanise. Noma ngabe ubengasiyo ubaba wayo lo osumtholile manje, izofika ingane ihamba nesibeletho sikanina. Ihamba nesibeletho sikanina ngoba ihlume yakheka kuphi esibelethweni sakhe. Manje ngaso sonke isikhathi futhi leyo ndoda eyothi ifike ilale naye ingamgezile lo wesifazane, kuzoba ingane yayo le. Izomhlupha imidlela imali iqede futhi abantu abadala okungamakhehla nezangazi bengenzi lutho. Ngoba lengane le iyinhlumo yenu nobabili. Njengoba wena ke usufika kungeyona yakho, ikuhlupha kanjani na? Usufika kungeyona yakho, ufuna ukwakha abakho abantwana, siyayisibona ngelinye ilanga abantu bethandana bagcine sebefana. Yini edala lokho ukuthi abantu bathandana bagcine sebefana? Zinsila zalona wesilisa seyisuleleka kulo wesifazane azigcine sefana naye. So Mazibuko, it's a question. And the mantis as well, it's a question. Yeah. Do you think that's why sinabantu uthola ukuthi umuntu uyashada kube kuhle? Yebo, emshadweni. But along the road sekuyahlukana or sekuyaxatshwana. Yebo. Maybe I don't know, it's me. Yeah. Ne-abortion nayo iyayikhoza lezo zinto lezo. Uthola ukuthi mhlambe ngiyenza ama-abortion kakhulu, then manje sengithola umathandana wami. Yebo. Le abortion yami leya isidlala indima. Buya ke mthini. Okay. Ayidlala enkulu indima. Idlala enkulu indima. Lo mntwana wenziwa abantu behlangene.
uma ebona lo wesilisa ehlangana nonina uyabona ukuthi sebefuna omunye umntwana. Ngikhona mina la ngihleli la sebefuna omunye umntwana abachithe naye laba abanye abantwana abachithe. Ngikhuluma ngoba bafica yena endlini akakhishiwe lo muntu akabelethisiwe lo muntu akahlanjululiwe lo mntwana akahleli kahle lo mntwana. Uyafika lo mntwana angithi bafike bamoshakalelwe imshado noma bahambe baye lapha abaxabane nendoda bebanga ukuthi akazali kanti le ngane nje imile. Sinethi sithi siyahlala nje isidoda ihlale phezulu kwaso. Sithi siyahlala isidoda ihlale phezulu kwaso ingane. Idlibhiza yonke into kwamali ukuze nobaba okungeyena obaboye wegazi akhumbule ukuthi ufuna ukuhlanzwa lo wesifazane engazi ukuthi uhlanzwana. Anatha hlanzo lo wesifazane ivele ingane eqhubha. Mara kodwa abasho ukuthi bayenzeni mos. Abasho kodwa lento iyayisholo phela imvelo le. Akufana lokho sikucabanga ukuthi sothatha umjovo siyikhiphe lengane sithatha amaphilisi siphuze into ezithile siyikhiphe lengane. Imvelo le. Ihlalele khona ukuthi ngilungise ngingahlali kabi ukuze ngingakwenzeli izinto ezizinkinga empilweni yakho. Ihlalele lokho nje ukuthi ibheke ukuthi wena wangena othandweni ngakuhlukanisa. Wena wathi ufuna ukuzala abantwana ngisho ungehlulekile mina ukuhlukanisa lamakhehla nezalukazi enqaba ukuthi bahlukane laba bantu ngoba banenkinga mhlawumbe ethi mayifane mhlawumbe uma wakhe lo wesilisa nje wakwazama ukukhipha umntwana naye noma wazama ukumkhipha yena lo nalo ukhipha abantwana. Manje lento iyadonsana lena laba abantwana bezwa lo futhi nabo ukuthi angeke akwazi ukuzala abantwana abahlale la ngoba yena wakwazama ukukhipha uma wakhe akazamtshela iqiniso ukuthi uneyinkinga kanjena nje wena ngangazama ukukhipha noma ngakhipha ingane phambi kwakho wathi uhlala wena wahlala phezulu kwengane ekhishiweyo. So manje kwembatha mangabe intombazane izokwembatha ngoba intombazane uthi uyaqonywa wena ifike umxoshwa umfazi ithi wena uyimi ungakangilungisi ngihambisane nawe. And that's why they seen ama gays. That's why izo lezi zinto lezi kufanele igeze bageze abantwana abakhishweyo nabo-ke laba baphuphumile abantwana nabo baphuphumile. Vele umntwana kuyenzeka ukuthi uma ephuphuma uthole ukuthi abantu abadala babalekela ukuthi ungabibikho emlanjwana ungagani wena ungagani wena usuzele ngoba usukusulalile bakuncintsha abantwana babakhiphe laba abantwana babakhishiswa yini na ukuthi bona bangcolile abakwazi ukuvimba ubudoda baloya ukuthi bungene bukhanda umntwana akhande umntwana aphume. Bayazi ukuthi uzozucabange uzozukhumbula ukuthi angeke kwenzeke ukuthi sebeze babathatha abantwana bephuma kunenkinga kufanele ngiyolungisa laba abantu abadala babathathe babagcine ngakubo laba abantwana laba bayobamela abantwana bakuba bayozalwa ngoba bayovuka ngabo kube yibona babaphilela okolikamoya bona baphile enyameni konke okuyobe kufunwa yilaba bakamoya kuyokwenziwa yilaba benyama. Imiscarriage ibanjalo. Mazibuko, we can't finish content. Please, Okay. Your word of wisdom. Your technique. Your word of wisdom now. Engakubeka nje mina Mthiya mina ngiyaingabe nawo amanye amagama ngiyayibeka nje ukuthi abantu akwebeme kancane ukukhipha abantwana bayeke kudala inkinga lokho. Sekumele uthole abantwana sekumele ugane awusakwazi ukugana umntwana okuvimbile. Futhi uma unaleyo nkinga kwazi ukuthi uthole indlela engcono ukwazi ukumkheza umntwana ukuze avele bese uyomenzela. Umntwana ke Mthiya uyagezwa. Mawuqeda ukumgeza umntwana mhlawumbe ungamgeza ngenkukhu ngoba uhamba emoyeni. Inkukhu iyabhabha iyandiza. So manje ilungisa imimoya ukuthi imimoya ivele. Ayilungisa ukuthi yelapheke kodwa ilungisa ukuthi ivele. Sesiyacela ukuthi abantu bakwazi ukuthi bayobageza ngenkukhu abantwana avele umntwana ukuthi waye umfana noma waye intombazane avele naye akwazi ukumbona. Umuntu okugeze wangavela umntwana akakagezi lo muntu udlala ngawe. Okugeze wangavela umntwana ufanele avele umntwana usuyamazi ukuthi ungowesilisa noma ungowesifazane. Mawusuthatha imbuzi usuye emsamo usuyomgeza ethongeni qobo usuyomgeza ethongeni qobo ufika ubike ngale mbuzi isikhumba sayo lembuzi ingubo zakhe lo mntwana. Uma kuyikuthi unabo abanye abantwana usungayithenga ke zasemhlabeni ingubo zigqokwe aqokelwe yibo abantwana bakwabo lezi ingubo ngoba yena yakhe ingubo ilesi yesikhumba salembuzi wade umhlabela yona engabe impongo noma engabe insikazi isibhuzikazi noma isibhuzazana
Uyayibona uma intombazana ufuna le yentombazane eyisibhuzazana noma isibhuzikazi. Uma umfana ufuna lesiphongo noma intondolo. Wow. Zimbili lezi imbuzi lezi kuye. So umuntu makageza egezela lokho makungaveli ubulili bomntwana angaveli naye kwayena nje umntwana angaveli ungamboni nomntwana lo hayi vele ikhona into eyinkinga lo muntu lo ubengagezi kusho lo mntwana umthathile yena ngenza ukuthi umuntu obulile lo mntwana umthathile wathi wena hamba ungisebenzela ngoba wena vele uma wakho akakunaki akakwenzi lutho akakwenzi lutho amthatha hamba umsebenzisa umntwana wakho ungamboni lokho wabona isilwane wena esinekhanda elikhulu. I just wonder my Munchies how many people abambayogezwa begezwe abortion bengababoni abantwana ngobe babone. Comment section is open, please. Injalo nje give us your comment. Yebo injalo nje Mthiya ngoba mawusumgeze mawusumgeze ngenkukhu usuzomgeza ngembuzi ke manje usuyomgeza emsamo kini ukuyosho ukuthi mawukuthi abazi kini ukuthi wakhipha umntwana noma waphuphunyelwa umntwana usuzofika ubika ukuthi hayi ngizokwenza lokho ngoba once wabika bayabuya abantu abadala bethi kade ngimphupha lo mntwana bengingamazi ukuthi okabani. Wow. Kade ngibona imali yami ihamba ugogo wayo ingane athi kade ngiphuca imali ngihambe ngiyahola imali ngifike ekhaya ingasaphelele ngingazi ukuthi ngithengeni ngayo kanti ithathwa yilo mntwana bayavuma bayonxenxa amakhehla lapha bathi nansi ke imbuzi yomntwana umntwana waphunyelwa umntwana wakhipha umntwana wenza iphutha lokukhipha umntwana sicela ukugeza konke lokho nawe mntwana siyakwetha igama sicela ukuthi ke manje ukhululeke uhambe kahle noma wakho umkhanyisele ukuze akwazi ukuyokhanyisela abantwana bakho. Yabo before ubonga makukuthi umzali wakho yebo wakhipha umntwana yebo wezwa wena somewhere somehow and then umzali wakhe akasekho emhlabeni yebo into enjalo yenziwa kanjani? Umzali mayingasekho emhlabeni angithi ufika ugeze mayevela umntwana uyavela eqhwakele lokhu kubonakala kungathi uhamba nomuntu nibabili uhamba nomuntu nibabili bese kuvela kwababona ukuthi hayi ngeke yiwele lakho leli noma umntwana wakwenu kodwa maye umntwana wakwenu Mthiya uzovela ngaso sonke isikhathi eyisiqhwaga phezulu kwakho konke ngoba mdala futhi wena wafica yena lapha konke uzokufuna ngendluzulu uzolwa nawe kodwa mayiliwele lakho uzokugamlela phakathi ukuthi ngoba thina sibe umuntu munye ngcono ngunika okuncane uyibona inhlanhla yakho kodwa ube ngathi kunomuntu nje ofika ithathe mawunika u10,000 afika thatha u5,000 uthatha ube no5,000 wena uma ngale kanjani kanti ilo mntwana oliwele sikubeke eceleni kokwewele sibuye size kulo umntwana wakhishwa uma wakho waseyahamba yena wamshiya uzolokhu ubona nje umuntu okulwisayo wena ebusuku le mawuthi ubona uma wakho mhlambe ekhuza lo mntwana mhlambe ekukhuza wena niyaxabana niyalwa nalo muntu engihlale ngilwa naye uma wakho geza ke lo mntwana ugeza uma wakho ukuze ukwazi ukuthi bahlangane labo bantu kwelikamoya baphinde bezokwazi ukuhlangana nawe bahambisane nawe. Thank you. Abazali bashiya abantu nezinkinga eziningi ezijule kakhulu Mthiya. My Munchies and thoughts, I hope you really enjoyed this episode because I'm always having fun with you mkhulu and honestly you know singakhuluma isithanda ukukhuluma ngoba ngihlale ngisho ngithi imfundo like sifunda size sife injalo and sifunda every day injalo and I always say ukuthi umuntu that is open minded they can learn a lot. Not always fighting, not always saying no, this is not right, not always saying no, manga. Can you please get some information before manga? But anyway, this is Munchies and Thoughts. I'll keep on bringing them, and I want to say thank you to each and every one of you that is always there for me. Your support, your love. Let's meet on Tuesday, 7 o'clock with Baba Umazibugo, where he will be going far and far, talking more because Munchies and Thoughts, a Bantu is not mine. On that note, it's a wrap and goodbye, darlings. Thank you. Siyabonga Mthiya.